Vuka msebenzi. Ngiyanibingelela egameni lenkosi uJesu. Ngiyanibingelela egameni lenkosi uJesu. Ngibingelela wonke umuntu ngikhetheleke wabo nangey'khundla zabo. Hey, ave ngiphapha nami, bengithi ngizokwazi ukukhuluma. But ngiyahluleka. But ngithanda ukubonga nje, ngibonge kakhulu ukusithandwa kwenu, bengingazi uzogcwala kanje. Ya, ngiyabonga nawe Tira. Ngiyabonga kakhulu. Ungithandela indoda yami. Abangani bakhe nawe Danger, ngiyabonga. Ukubonga nawe baba, baba Maphumulo, ngiyabonga kakhulu. Ngikhulisile baba ngenhlonipho nangomthandazo. Ngibonge nosisi Nopondo naye noma wakhe namhlanje ngicela ukuhlambuluka ma uMagomede. Ngicela ukukuxolela zonke izono zakho ngoba mina ngizalwa umfundisi, ngisindisiwe. Ngiyakuxolela ma, ngiyakuxolela. Cela lento esixabanisayo ayiphele kusukela namhlanje. Ngiyabonga iWestlink engathi guys singaqhubeka sisebenze kube mnandi. Nawe Tira ngicela ungangilahli bandla. Danger, ngiyakucela bandla, ngicela ningangilahli guys. So yeah guys, ngiyabonga. Angazi ukuthi okunye ngingathini, but i-Indian love nayo beyazi unamanga. Hey, amanga mnandi njengoba kusho uSibo. Ey'nsukwini zakhe nje zokugcina washo nje ukuthi uyangithanda. I think that's why mhlawumbe ngi-strong kanje. Angambhonya, ngambhonya, ngambhonya ngaze ngakhala onesi, ngathiwa hayi bo, waze wambhonya umuntu, yabonga, ngangabelieve. But-ke into engixakayo, uzohamba emhlabeni anginikeza angiphi inyakhe efoni. Eyi, ngoba amadoda. Eyi, manje ngilokhe ngiyibuka, lokhe ngingena amakhono ngiyibuka, angikwazi ukuyivula. But guys, phela indoda indoda, ayikho indoda engachithi, ayikho indoda engagangi, ayikho shona. Mhlambe bangakhuluma, akekho othanda ukukhuluma. Othanda ukukhuluma seswa. Ngiyabonga kakhulu guys, uNkulunkulu anibusise. Ngibonga no government, sabonga mama, sabonga nawe sisi wami. Nikenze nakabanye lokho enikwenzayo. uNkulunkulu anibusise. Well guys, iwona-ke amazwi okugcina lawo akhulunywe nguBabsy emngcwabeni womnyeni wakhe uMampintsha. Ngiyazi abantu abaningi bazo-complain abasho ukuthi hayi akufanele asukume, kodwa-ke bakithi umuntu nomuntu ake simyeke nje enze izinto ngendlela azizwa ngayo yena, ngoba asizili ngokufana. May Mampintsha's soul continue to rest in peace.